Noma ekhona uChisampama kodwa igumgedlela ngeke liye ukukhetha inkosi enkulu uBombela esitimela samaMpondo babamkhulu uNkulunkulu Phate, amen. Wayesephenduke intandane kanjalo-ke yena phela umfo kaMayekisa umudli wamafa. Ngakho phela ukuxoshwa nokudingiswa emabandleni, yize yena umfundisi uLeshega wayemkhiphe ngesihle phela kanye nabo abazalwane bebandla lawo amaBhaptisi. Bavaleliswa kamnandi kwathiwa hamba naye uNkulunkulu wakho, uhambe wenza imisebenzi kaNkulunkulu uJehova, ubathandazele baphile ngale igama lakhe uJehova. Waphinde wathola lona igama ngesikhathi ebhabhadiswa phela elalithi usengu-Isaya, igama lakhe lenkolo lokwenza umsebenzi kaNkulunkulu, ngoba phela uma usuwenza umsebenzi kaNkulunkulu uba negama lakhona eliqondene nawo umsebenzi kaNkulunkulu kanye nazo izimanga zikaNkulunkulu. Lokho okwenza ukuthi igama lakhe umfo kaMayekisa lehle ngokwehla igama lakhe aliqanjwa ngabazali bakhe, kwande leli gama elithi usengu-Isaya. Kwabuye kwanda lona futhi igama lakhe lokuthi unguShembe, igama phela eliqanjwe huye uNkulunkulu. Leli gama futhi laliphinde libuye lisebenze njengegama lawo phela umuzi kaMayekisa, kwathiwa kukaShembe emzini kaMayekisa. Wayelokhu eqhubekile njalo uShembe ebambezelekile kulo lelizwe laseNtabazwe, hleze yiyo phela impi yomhlaba le yamaNgisi nawo amaBhunu eyayisimbambile, ngoba phela ukube wake waphuma nje ngazo lezi zikhathi wayeyohlangana nayo impi yamaNgisi imdudulele khona lena eFree State naseTransvaal, njengoba vele wayakhe khona kule umuzi wakubo kuyo le ndawo. Uqhuma nje izibhamu nobubhakabhaka babo phela ombayimbayi bayabezwa kuleli khaya, kodwa ngenxa yokuthi umuzi wakhona uthe khwanci ngaphansi kwentaba yakhona eNtabazwe. Kodwa yena uShembe isikhathi esiningi phela wayesesichitha khona laphaya eplazini ayesesebenza kulo. Uma kwenzeka ebuyile wayebuya phela azohlala kulo leli qhugwane lakhe elingaphandle komuzi. Ngalesi sikhathi amaBhunu ebhizi nazo phela izingxoxo zoxolo ngawo u-1902 exolela phela nawo amaNgisi nazo zonke izivumelwano zokuvota kwabo. Ngaleso sikhathi uShembe wayesebenza kulo leli plazi lapho phela agcine ethi esebuyela ekhaya eyohlala phela kulo leli qhugwane lakhe elingaphandle komuzi. Wabe sesuka esehamba eseya ngasedolobheni ehamba eshumayela phela zona izindaba zikaNkulunkulu. Abantu ayehamba ebashumayeza babeyithanda kakhulu izintshumayelo zakhe nezindaba zikaNkulunkulu, bethi siyakuqala okunjena selokhu sagcina kukhulunywa phela eBhayibhelini, besingazi ukuthi yinto esenzeka ngempela ukuthi kube khona umuntu othandazela abantu bephila ngempela. Kodwa ukuxwayisayo nokuwumehluko phakathi kwakhe umfo kaMayekisa ukuthi mayithandazela uthandazela ngendlela ehlukile, ngoba phela uthandazela nangegama lakhe uShembe. Uma nje ekalibiza leli gama phuma qhasha madimoni. Naye phela leli gama leli wake waqala walixwaya ngalesi sikhathi likhuluma izwi emoyeni, kulapho leli gama elaze lacacisa khona lathi igama lami langempela nginguShembe, kodwa kubhaliwe ngalo eBhayibhelini abantu bangibiza ngokuthi nginguJehova. Phela like lachaza igumgedlela lokho ekuqaleni ukuthi leli gama elithi Jehova igama elaqanjwa umlungu ngenxa yokuthi igama lakhe uNkulunkulu emandulo babelazi abaprofethi bakhona, kodwa ngenxa yolimi olwalukhuluma ngaleso sikhathi lesiHebheru akekho namunye owayesazi ukuthi leli gama lalibizwa kanjani, njengoba lana ulimi lesiHebheru babethi Yahweh. Babiye balibiza leli gama lakhe kwathiwa uYahwe, okuyilona gama likaNkulunkulu. Abelungu ngesikhathi-ke bebhizi begila imikhuba yabo betolika iBhayibheli ngendlela yokuthi livune bona, basethi kulo mlungu uJehova. Njengoba like lachaza igumgedlela ukuthi emandulo phela wayengekho uletter J. Uletter J lona wayemelwe uletter Y, njengoba naye umsindisi lona
odume ngokubethelwa eziphambanweni okuthiwa ngegama lakhe langempela kwakuYeshua. Uma ulijika lelo gama ulibiza ngendlela yanamhlanje, lowo phela nguJoshua, okusho ukuthi igama likaMsindisi uJoshua. Uma ufuna ukulijika ulibize ngendlela yanamhlanje, kodwa ngendlela yasemandulo uYeshua. Kodwa amampondo iwona phela ayekwazi ukulibiza kahle leli gama ngoba ayithi uYesu, okuyena okhulunywa ngayo wayeyindodana kaNkulunkulu, umsindisi. Kodwa uJesus Christ akuyona indodana kaNkulunkulu, indodana yelanga. Leli phela elibizwa ngoGod. Yena uJesus meseba yi-Son of God, ilanga. Lo uNkulunkulu okhonzwa oyilanga ukhonzwa Sunday, kuyilona suku lwakhe. Lisazoke lichaze ngelinye ilanga igumgedlela ukuthi ilanga luNkulunkulu kanjani. Lalizichaza kanjalo-ke lelizwe lalikhuluma naye umfoka Mayengisa, lona phela wayesedume ngakho ukuthi ungu-Isaya noma unguShembe. Wayebashumayeza abantu kulo idolobha lakhona eHarrismith entabazwe phela, ebese behamba beyobafaka kulo lela sonto ayekade esonta kulo lamaWeseli. Abanye babeya khona kuleliya sonto futhi ake asonta kulo lamaBaptist ngoba phela yena wayengesenalo isonto, engasasonti ndawo. Kodwa abantu babemthanda kakhulu phela uShembe ngoba uyena owenza nalela bandla lamaWeseli landa ngesikhathi esonta khona. Waphinde waya ebandleni lamaBaptist, wafike washumayela wenza izimanga nalo lelo bandla landa kakhulu, banda kakhulu abantu abakholwayo. Yiso phela lesikhathi okwagcine kwehle naye umfundisi uLeshega ehliswa yiso isimanga esikhulu sokugcwala kwezindimbane zabantu ebandleni, okuyinto eyayisimanga ukuthi lo muntu unasiphiwo sini sokushumayela kuze kugcwale abantu kangaka. Noma labantu ayebashumayeza babehamba beyosonda kulamabandla abachazela ngawo uShembe, kodwa babengayeki uma beke bambona ukumlandela bezombikela ngosizi lwabo. Ebese yabathandazela ababengatholi bantwana bethole abantwana, bephinde bebuyele emabandleni ayekade bayalele ukuba abaqhubeke besonde kuwo. Lo mdlalo wakhe uShembe olokhu wenzeka njalo uma engasebenzi eplazini, ephuma njalo ehambe eshumayeza abantu, kanti bayayibona lento abafundisi ababekhona endaweni yakhona entabazwe ukuthi lo mfana kaMahadebe baningi abantu abalokhu bemlandela ngazo zonke izikhathi. Uma engasebenzi abantu esontweni baba bancane belandela lo mfana kaMahadebe. Ngelinye ilanga engasebenzi esaqhubeka nawo lo msebenzi ukuhamba eshumayeza abantu, baye baphuma abafundisi nawo bonke amanye amabandla, bahanjwa kuyohlaselwa phela yena uShembe lona. Babemzingela okwenyamazana, baze bafika bamthola ngakhona edolobheni lakhona eHarrismith ngaphansi kwesihlahla ayekhonze ukuhlala kuso. Yiso phela lesiya sihlahla ayekade ehleli kuso nomngani wakhe lona phela wayenguthisha, okuyena owamfundisa ukubhala nokufunda. Ababevame ukukhuluma naye indaba zikaNkulunkulu ngaphansi kwaso lesi sihlahla. Leso sihlahla phela wayevame ukushumayela kuso, abantu base bamazi kahle ukuthi utholakala kuso lesi sihlahla, bezobika kuyo izinkinga zabo. Bafika abazalwane kanye nabefundisi bamkaka kuso lesi sihlahla lesi, kwathiwa kuye lo, simtholile namhlanje. Waqubuka enkulu impi yawo umlomo, kuphikiswana kukhulunywa, abanye bethatha uhlangothi lakhe. Kodwa abaningi babemcindezela ukuthi wena uthuthunyiwe ngubani? Nalo Shembe okhuluma ngayo usindisa ngegama lakhe, ubani lo Shembe? Ubhalwe phi eBhayibhelini lo Shembe? Wayethi uma bemchazela, ezama phela ukubachazela laba bantu, bemfake amagama emlonyeni. Phela konke ayebaphikisa ngakho wayecaphuna kulo iBhayibheli leli, ethi kuphi mina engikwenzile okungenzeki lapha eBhayibhelini, ngoba ngithandazela abantu. Izimpumputhe ziyabona, nabangabathola abantwana bayabathola, nabangakwazi ukuhamba bayahamba, njengoba kwakwenza yena uJesu. Yabankulu impikiswano ukuhlaselwa yena uShembe, iyaguqa igumgedlela. Ngizula amafutha omkhovu 20 minutes phakathi.